Ngiyabingelela uNkulunkulu ngomkhulukazi waleli egameni likaJesu. Ngibingelela ogogo, omama, intombi, insizwa sebesikole ama-teenagers. Ngibingelele abasivakashele namhlanje egameni lenkosi. uNkulunkulu-ke abenze kahle. Siyaqhubeka njalo bazalwane nesifundo sethu. Simkhulekweni siyibani. Emphelile sifundile ngesipilini. Namhlanje sibuya sifunda ngabantu abathuthele uNkulunkulu. Ngoba bebelindele izinto bona. Bengafuni uNkulunkulu. Amen. Isindisiwe ngenkani ngisho bazalwane. Isindisiwe ngumntwana kaNkulunkulu. Ngiyamthanda uJesu. Phinde futhi ngichaze impilo yami. Asindiswa ngumfana. Lapha ngo-95. Khabo gogo. Ivangeli elafika kithi liphethwe umfokanhlanga. Ngibongela abazalwane ukuthi wamnikeza ivangeli waphinde wasifundisa. Wasinika ivangeli waphinde wasifundisa. Angibhayisi ngalesi sikhathi bazalwane. Lapha ngo-95 ngamukela uJesu njengenkosi nomsindisi. Ngaphila noJesu kwaze kwaba ngo-2008. Ngashadelwa umntombi wakaZulu ngo-2008. Kulo nyaka sebesihlanganisa 18 years. Isethwele bazalwane. Emshadweni wethu uNkulunkulu wasibusisa ngensizwa. I-firstborn yethu mayinikeza igama ngathi siyakholwa. Ingakho ngizwa kahle manithi siyakholelwa egameni likaJesu. Abasho njalo uma usithole bakholelwa sekunyama. Bakholelwa sekukhulunyiwe la ngaphandle bathi siyakholelwa egameni likaJesu siyakholelwa. Ngivama-ke kumtshela uNkulunkulu ukuthi anginayo umuntu uNkulunkulu. Mina uNkulunkulu bazalwane nokuthola kusasemusha kusi. Kuba nje besazokwenza nje 21 years. Wakuthatha ukusha kwami uNkulunkulu. Angithola kumusha. So ngeke uNkulunkulu avume ngami ngoba ukusha kwami ngaqhitha naye. Ngizange ngachitha ezipotini nasematshwaleni. Kodwa ukusha kwami konke kwaba kuJesu. Waphinde wasibusisa-ke nendodakazi. Ayinikeza igama mina ngathi uGciliso. So ngubaba nje bazalwane oshadele umuntu wesifazane. Bese kuyashadela njengoba wazi. Umuntu wesifazane-ke wasibusisa ngabantwana ababili. So ngizohlunga kakhulu bazalwane ngomsebenzi masivuka. Sathola indaba ezingazange zibe zinhle. Kakhulu. Ngoba abantwana ebekade bawu-12 bahambe ngaleso sikhathi. Ababili bashona bazalwane basesibhedlela. So kube buhlungu kakhulu. Ngoba uNkulunkulu esibusisa ngabantwana ukube ngiyazi abantwana bethu ukuthi-ke mina nendlula igolide. Nendlula isiliva. Nendlula imali. Manje sinani nje siphelele. Ingakho uma ngabe
khona izinto enidingayo sivele siqale ngayo. Isifiso sethu bantu bethu asifuni ukubona niphelela abafana thanda ushabalala. Badlale ngani baqede bashiye kanjalo. Isifiso sethu sifuna ukubona iqhubeke phambi. Bona nje ungene emotweni yakho, siphume enkonzweni ungene emotweni yakho kade ufunda. Kade basiphuma la enkonzweni ungene emotweni yakho uya endlini yakho. Usalithi indoda manje. Soba nendlu yakho nje uNkulunkulu ngoba konke kuyenzeka. Konke kuyenzeka. Isifiso sethu kwedlule. Ukhulelela. Sathana ngeke ahlale angabi nesikwele ngawe. Ukhulelela mfowethu. So zigqi. Sonke sayigcina. Kunezinto ezinhle uNkulunkulu. Hayi uNkulunkulu uyabhadalana. Amen shoneni. uNkulunkulu bazalwane kanti akholwa yini? Uyabhadalana. Kulaba ababethembile endudu noma ngabe sekutheni. Bebe nje uNkulunkulu yedwa engaqhutshwe ngalutho. uNkulunkulu labo abasoze abayekele noma sekutheni. uNkulunkulu uyabhadalana. Awuyabhadalana uNkulunkulu. Soma sanane uthe uNkulunkulu namhlanje ngibe nomthandazo special. Engubhekisa abantu abasha base-House of God. Ngeminikelo yabo abayenze phambi kwaNkulunkulu waleli. Hayi naye uNkulunkulu uyabhadalana. Untakazi mayifakaza kanje mamsithola kasho. Ngigcina ngabathanda abantu abamamazi uNkulunkulu bamazihamba. Uma sihlukana ngeSunday, ethi uNkulunkulu mthandazela. Stationary sakhe sikaphekeli mthandazela. Hey ngamthandazela umthandazela wazi. Ngingawuthandaza, awuthandaza ntombi yami. Awuthandaza umthandazela wazi. Ukuthi wena uNkulunkulu wahamba noIsrayeli. Bathe bedinga amanzi akaphume endondini. Basehlane. uIsrayeli uke wabasehlane ephethe isiliva negolide. Kodwa iy'tolo bezingekho. uNkulunkulu wavela khona nawo. Hayi abazalwane sidinga uNkulunkulu. Sakho kumele silungise ubudlelwane kwethu nobantu bazalwane noNkulunkulu. Ngoba kunabazalwane abaqabele noNkulunkulu noma sebesindisiwe. Sebemane bayeza kodwa kwentamoya abaqabele noNkulunkulu. Ngoba bona bekunezinto bebeyidinga babone ngathi azikangenzeki. Kanti kubalulekile ukuthi ubudlelwane kwakho noNkulunkulu kube right bazalwane. uIsrayeli mayiphuma eGibhithe uyazi abamshabalala ukuthi uNkulunkulu wasezulwini bengawenza isimangaliso sakhe khona eGibhithe khona. Kodwa bekudingeka uIsrayeli aphume naye eGibhithe ukuze umoya waseGibhithe uphume kubo. Ezinye izinto obona ngathi uNkulunkulu akazenzi usho ukuthi umoya waseGibhithe uphumile yikuwo. Uma nje bephuma ayanda emva kokugilazwa 430 uNkulunkulu wathi lithi iBhayibheli baphanga umfana. Baphuma nesiliva, baphuma negolide, baphuma nemfuyo, bangena indlela sisi ebheke ezweni laseKhanani. Endleleni kwaphela ukudla. Phela bebezigidi eziyi-6 million. Kwaphela ukudla. Kwadingeka uJehova. Yes, why ayethu abayenza yayimnandi. Mabeqala bephuma eGibhithe uMoses umholi wabo wathuma wena uNkulunkulu ungahambi nathi sihamba. Bezothi ngo-2026 ungalihambi uhambo engekho mdala wezinsuku. Uma wena
another time. Ngamanye amazwi asisuka siyakazi asikhweshi uma nje wena ungahambi nathi asihambi sibekisha unyawo uma wena uNkulunkulu ungahambi nathi yona ayiwahamba na kwaphela kuhle kwehlibane sibili kwehlibane bakhona nje abantu bafuna inyama kodizilo imali bephethe isiliva kuhle bephethe igolide kuhle wena ufuna uqabana noNkulunkulu ngoba igolide ongaliboni ungazi ukuthi kuyahlalwa kuNkulunkulu lize limfike igolide. Amen. Ungatshela abantu ukuthi le golide enalo linika uNkulunkulu. Amen. Hey unzima uhlala ukuthi lesisikulwane sama-2000 asikwazi ukuhlala mawukhuluma ngokuhlala ukhuluma ngenyitho okusona barikahlala uNkulunkulu mqedile umetric wanayo imali yokufunda uhlale uNkulunkulu athembele akuvulele indlela ufunde yazi qede yazi bamnandi yazi ngokuhlala kwakho ekusheni kwakho ngisemusha ngithambile inhliziyo yami ngiyamthanda yena umhlobo hayi abanye abantwana bayejona ngisemusha ngithambile inhliziyo yami ngiyamthanda yena umhlobo wami. Hayi bathe ibambezela kanti ukusha kwakho yafundisa endaweni right angihambi ngokusha kwami engekho uNkulunkulu. Zifika ikhathi zokuthi evasithi imali ayikho athi lo ithi izulu lokwemusha wamthanda ebisheni kwakhe bekithi baye abantwana baye emaplasini kwesipini imoto baye ebipapa lo wahlala nokusha kwakhe. Mina ngizoyenza indlela hayi uye sesi uye uthi bawufika uthole ukuthi ezinye iy'ngane ziyakhala zi-aplayile nazo njengawo kodwa zingakabhadalwa kwaze kwaba manje kodwa izulu wena likusheshisele ngoba ngithe usemusha ithambile inhliziyo yakho wamthanda yena engumhlobo wakho. Hayi uJesu bazalwane ungumhlobo usho njalo umhlabeleli uthi ungumhlobo wami yena uJesu umhlobo wedlula bonke abomhlobo la mhlobo uJesu ngifuna niyibuyise lento yasezulwini niyibuyise yena msila ogqwalula yebo uhambe yobuza uNkulunkulu ngithi mina uhambo lakho luhambe nobani sawedasha hayi ngizothandaza hayi mina ngizothandaza mina phela ngihlabeleli ngithi ngiyakholelwa ngingakholelwa ngiyakholelwa egameni likaJesu kuphela. Alikheli igama engikholelwa kulo engaphezu kwamanye amagama igama likaJesu.
Hayi mangisithola abangcwele basendulo bathathe intombazane lelo gama. Thiwa lapha uDodolo Noah. Ezinhluphelweni zabo zange baliyekele badodoloza ngalo. Ezinkingeni zabo azange baliyekele badodoloza ngalo. Igama likaJesu. Hey zomthathazi. Hey Simagade. Simagade. Uyazi mina basekhuluma naye ngithi yazi mina bakhuluma naye ngivele ngithi wena uNkulunkulu kaBaba. Ngimbize ngithi wena uNkulunkulu. Uyazi nabiki ngathi ngathi wena uNkulunkulu owamnikeza isifiso uDavid. Wafika naye wasinikeza. Wena uNkulunkulu kaDavid. Ewasifundisa iBhayibheli. Hayi asasiziswana manje wakho. Kodwa wake waba uNkulunkulu wakhe. Uyamazi ngakho. Yithi wena uNkulunkulu kaBaba manje owamkhulisa ngeBhayibheli. Wena uNkulunkulu wena ngekho umuntu. Ngisengiyekile manje iBhayibheli sengithandaza ngabo basi. Yithi wena uNkulunkulu uhambe nabo abantu esibaziyo balapha. Wena uhambile noba uGidi sizwile umlando wabo, wahamba noba uBheki sawuzwa umlando wabo, wahamba noba uDuma sawuzwa umlando wabo, owaDuma ifounder bazalwane ifull gospel wahamba nabo. Wena wahamba nabo, wahamba noba uThikisi. Wena uNkulunkulu wahamba noba uSithole, oba uEji wahamba nabo, oba uThole bebekhulile. Umuntu afike ethendeni ehamba ngezinto. Ubaba uSithole bekamthandazeli iqala yebintu. Bekayiphukela kamthandazeli. Ethi uNkulunkulu kaBaba uSithole engabi na choice amphilise lo muntu. Khona abantu uNkulunkulu ahamba nabo lapha. Sifuna loyo uNkulunkulu. Asikwazi ayanda ukuthuthelela loyo uNkulunkulu. Yes, namthandazeli Ntokozo. Uyamuzi uthini? Yangalithalazi mhlawumbe besedanile. Wamukelela into engafanelanga imukelele number 1. Ashola. Number 2. Yenza into enomsebenzi engamelanga wenze. Hayi lo Tuwabheki wathi hamba ne-crusade. Aya waphela upetrol. Wathi umuntu asezulwini ikhamera lesipetrol. Uthele. Uthandaza uthele la yini. Kwenzekile emizini. Angisho vele uhambe usiyafika yazazi mayevele. Lokwenza umhlolo. Uthi wesithatha imoto yakaduma okwesibili yakuduma imoto yakhuphuka isiba elishoyo ukuthi kunopetrol. Petrol wasezulwini. Yilesimangaliso lesi emfuna uNkulunkulu othe ngithandazele anenzele sona. Phela sihlangane nje ahlukane kahle babayi bahambe yakhe Ntokozo ngomile ungibongela. Mina ngiyenza into uNkulunkulu athi angiyenza mfana nawe. Hambe ngokwenza into engiyibonile. Kodwa ke kakhulu sikhona abangaka abakhona. Abantu sifuna ukuhamba noJesu. Sifuna ukuhamba noNkulunkulu. Hambe naye ntombi yakho nesivakashela isesi. Hambe naye ntombi. Hambe naye. Umuhle yezo ntombi. Abafana bethi bayafuna. Abadingi ukutshela umuntu. Abakwazi ukuthi sebekutshelile usidele. Esilahlekelwa yinto enkulu ngokutshela. Asizwazi. Yabona nje basinoJesu sibhele. Yayathi encwadini thatha konke. Umane nje ungangimizi umoya wakho.
yathi ngokumoya wakho ukholele eqinisweni ngisekuphileni. Ngiyamazi ngithanda zithini. Iyamhlupha into yenu yabantu abasha. Iyamhlupha abantu abasha abanikele ngeminikelo yabo yomthimba. Iyamhlupha into yenu. Ayazivele isithanda zeniqala. Ngiyafuna ukuthi ngimfundise umfundisi abazalwane. Manje iyamhlupha into yenu. Phela ngisho ungekela phezulu kule minikelo ephathekayo abantu abasha. Abantwana babafundisi ababonakali nje besokhona. Abantu abasha babempanda benganinjalo. Bathi stationary store. Fully informed, matter fully informed. So uNkulunkulu angakunika kanjani? Njengoba bazaziyo bafakile amasenti abo. Hayi uNkulunkulu wami ngeke kusoza niyeke. Le indoda ekawazi amandleni indoda. Ngiyakholelwa. Ekhayeni kaJesu ngiyakholelwa. Mina ngiyakholelwa. kaJesu mina ngiyakholelwa. Ngiyakholelwa kuwe Baba. Ukucala ambazela zonithandazela uhlala phansi ngirawo ngiyakholelwa ekhayeni kaJesu mina ngiyakholelwa. Ngiyakholelwa. uNkulunkulu wasezulwini nabantu abasha nabantombi uNkulunkulu wasezulwini baletha ezandleni zakho. Wena uNkulunkulu wazidingo zabo futhi wena uNkulunkulu wazisizi labo. Lesikhathi uNkulunkulu sophela kosisi esibamakhandiso. Lesikhathi sokubavulela umnyango. Lesikhathi sokubamakhandiso sokuhamba nabo. Laba bayempumelelweni laba uNkulunkulu
Futhi wena uNkulunkulu awunawo amanga uneqiniso sibonguzwa inthandazo yethu esekuyiphendula kuleli viki isandla sakhe sinamandla siyobonakala phezu kwalona kuleli viki khanya khona bonke bofike lokhanya basezulwini Labaya, ukhanya basezulwini uyofika kuleli viki ngesonto lofakazi abantu bafike lokhanya basezulwini ukhanya basezulwini kuyafika simangaliso sesiqalile namhlanje uNkulunkulu wemangaliso uNkulunkulu wembonakaliso uNkulunkulu ongaguquki ongashintshi siyabonga singahlala phansi bazalwane sesikhandazile umenzi wedlela umsikazi sengethemba ukuthi ngoba sengimthandazele kulempi yalapha kakhulusokalani amazi ukuthi kwenzakalani ngokulalana ngomthetho ngoba ebusuku kusakwanamhlanje sihamba naye seyidoro esitoro esisegodini bawula phezulu yasibona isitoro kodwa manje into engidinga ngale sitoro bazalwane uMamshabalala uyeka nokuntwana angithi ngathi ungena mawuya nesitoro ungena futhi ngathi ikheji bese ukwehla ushona phansi kodwa manje uMamshabalala uyeka umntwana ayiguthile ngwa yilo ukuthi Mamshabalala uyemntwana ngene la iwani nomgodi lo ngithithile bazalwane ngoba lo mntwana ungena kanjani umntwana nomgodi ayiwani
manje ngiyabonakala ukuthi umgodi. Ngoba umgodi bamsithole bawubheka awuye esitolo. Umgodi onganamkhawu. Umgodi moshaka phansi. Awuphumeli esitolo osibonayo uma unaphezulu. Umgodi nje omude akaziyazi. Umgodi omude lazalwane ongafikwa kuwo. Nawe uyawazi. So-ke sengisho ukuthi-ke ngiyakuthandaza Mamshabalala. Ngizobe sengimthandazela. Thandazela abantwana, amakhaya. Kusho ukuthi bengafanelanga ukuthi isitha siyamfuna. Yazi ukuthi noziphuma ngabe ufunwa izulu lokumnyama. Sathane indoda ingaqondisisi. Sathane. Ingakho lo mzalwane ungaqondi futhi yizi Sathane. Yebo. Sathane. Sathane akaqondi. Uma ngazuqede 10 years. Sathane. Orike ngisacela ukufundisa ne. Izinto ne. Ngivele nje ngifuna umuntu eshitshile imayeni. Hayi bazalwane. Kwenziwa njani Nkosi? Uhambo lwakho oluqondisa Samuel wokuqala isatulo 13 verse 18 silo verse 14 oyengifundela abazalwane angifundele ngokusindisa ngicela ngifundele ngokusindisa sabe lokuqala isatulo 14 isatulo 13 njalo verse 13 Incwadi yokuqala kaSamuel isahluko 13 uverse 13 isihloko uSawule unikela ngokungengamthetho verse 13 uSamuel wathi kuSawule wenze ngobuwula awugcinanga umyalo kaJehova uNkulunkulu wakho akuyala ngawo ngokuba uJehova ubese yakuqinisa umbuso wakho kwaIsrayeli kuze kube phakade kepha manje Samuel wathini ufunda verse 13 wathini Samuel wazalwa uphila msithi uSamuel wathi kuSawule wenze ngobuwula awugcinanga umyalo kaJehova uNkulunkulu wakho akuyala ngawo. Okay, gogo asibusisele izwi. Kuwena osothuthele uNkulunkulu. Uthini uSamuel verse 13? Samuel wathi kuSawule wenze ngobuwula. uSawule wenza kanjani bazalwane ngobuwula? Ngamanye amazwi umthuthelela uNkulunkulu ngenxa yezinto
uyilindele ongakayitholi manje wenza ngobubi. Neza bazalwane, ngoba iBhayibheli lithi sifune kuqala umbuso wakhe. Naye bazalwane nokulunga kwakhe lokunye kuyamkhezela. Okwethu asiye ejuleni sifuna umbuso. Sanibona mshabalala, sifuna umbuso kaNkulunkulu. Inkinga yabazalwane bamanje, abazalwane bezinto eziphathekayo, abazalwane bemoto, imoto siyidinga kumele sibe nazo, kodwa thina sifuna umbuso kuqala. Uqala bazalwane, esefune kwenza njani kawodo uyalandela. Manje uma wena mamthole umenda kulento uze ubhale uthi November, uma ungayitholi wena uhamba enhlizweni yakho unenkwana. Makuzi wakuthiwa ukhonza uNkulunkulu wena nombuzo ukuthi ngimkhonza kanjani, kungakenzeki u-1 no-2. Kanti kuhle walibonakalisa uthando lakhe kuwe ngokukulanda ezulwini. Ngamanye amazwi ngokuthandaza othi gogo mina uNkulunkulu bengingakwazi, wena wayiveza ke. Yabona uSawuli wenza ngokubi ukuthi aqabane noNkulunkulu, kanti uNkulunkulu besezoqinisa umbuso wakhe. Siyakhumbula ukuthi uSawuli bazalwane wangena ka-Israyeli. I-Israyeli uma ephuma uNkulunkulu wayengamnika inkosi. Israyeli number 1. Israyeli wanganayo inkosi. Ezinye izizwe zinamakhosi. Abantwana ba-Israyeli bayicelela bona inkosi, bayikhethele bona uSawuli. Ngamanye amazwi uNkulunkulu wayengafuni u-Israyeli abe nenkosi, wayefuna yena nje abe uNkulunkulu ka-Israyeli, abe yikho konke. U-Israyeli wayifunela yena ngokuthanda kwakhe lento ezayo wena. Yabo? So manje uSawuli yasuka futhi yena wenza ngokuwula, kanti uNkulunkulu besezoqinisa ubukhosi wakhe. Ngamanye amazwi uNkulunkulu wayesezozama ukumemukela, wenza ngokuwula. Kuvamile ukugibapha abantu izinto sezihamba kahle. Ayimazokisa kube kunyema kakhulu. Ungabogqwani umsindo. uNkulunkulu angasebenzi ngomuntu onomsindo. Abazalwane bakhe banomsindo beze enkonzweni ngoba benze izinto. Abezanga uNkulunkulu ngoba sifuna uNkulunkulu. Wenza ngani bazalwane? Ngokubi. Bezothi unyaka uqalile sesiya emthandazweni. Shiya ububi. Ububi kuyabhazisa. Ububi babushabalala kuyabhazisa. Ababhazisekile babhaziswe ukuba nani? Nobubi. Samuel oqala isahluko 15 verse 10 kuya 11. Samuel oqala isahluko 15 verse 10. Isihloko ukungalaleli nokulashwa kukaSawule. Verse 10. Lase lifika izwi likaJehova kuSamueli lithi, ngiyazisola ukuthi ngibekile uSawule inkosi, ngokuba ubuyile ekungilandeleni, kafezanga amazwi ami. Yabona? Wenze ngokubi ngithi. uJehova seyisola
ngoba ubuyenze wenzani si Ngiyayisola ukuthi ngibekile uSawule inkosi ngokuba ubuyile ekumlandeleni kafezanga amazwi akho. ubuyile nje kumlandeleni amazwi kaJehova kawafezi. Wena ukwatela uJehova kumele wena ugqineke. Feza amazwi kaJehova. Izwi lakhe ulihlonipha ukwedlula igama lakhe. Ngoba noma sithandaza sithandaza ngezwi. Noma sikhuluma naye sikhuluma ngezwi. Wena uJehova ukulandile akulandela akulande khona. Uzofeza izwi lakhe. Abantu mababone ukuthi wena ufezeni izwi kaJehova. Yezwa? Thina bazalwane thina abantu kumele babone izwi kaJehova kuthina. Manje intombazane iseloku yathi kodwa manje sibone na bese siyibuza kanti intombazane feza izwi kaJehova. Jehova ayibonakalisa ngokukhulu kwakhe. Yingakho ngithe maqala ngithi uJehova uyabhadalana. Uyabalenza njani? Abalifezayo izwi lakhe. Feza izwi. Musa kubazalwane abayidotshi. Abadotshi izwi kaJehova. Thina sifeza izwi bazalwane. Amanye amazwi akungayazi khona sipho. Nasela khona ngomesi yodwele. Asithi thina singabafezi bezwi. Thina sihizwe. Ukudla izwi nomvelo kunomphumela omuhle. Ulemedred. Ngoba wena udla izwi. Odla izwi ufuze uJesu. Wena ngoba uJesu wayegcwele izwi. Wathi uSathane mayemlinga wamthola ngezwi. Wathaka naye wena ungasiphendula lamatshangisi. uJesu wathi suka Sathane. Ngoba kulothi ukuthi akusikwa kuphela umuntu angaphila ngaso. Kodwa ngamazwi akube kubeleka uNkulunkulu umuntu angaphila. Feza izwi. Alright. Samuel oqala isahluko 19 verse 9 no 10. Ayizothandana masinyane. Verse 9. Umoya omubi owavela kuJehova wamehlela uSawule ehlezi endlini yakhe ephethe umkhonto esandleni sakhe. Mana umoya omubi ewavela kuJehova wehlela abantu. uSawule wayehlela umoya omubi ukuthi uSawule uqabele noJehova. Ngamanye uJehova ungiyekela umoya omubi. Ngoba sonke isikhathi engaxabananga noJehova, uJehova wayewuvimba umoya omubi. Ukuthi ungezi kuSawule. uSawule waxabana noJehova ngenxa yemfuno zakhe. Umoya omubi wavela kuJehova wehlela uSawule. Hayi uJehova unawo, akanawo bazalwane. Uzoyeka nomubi kodwa wehlele kuwe. Ngoba wena wenzenjani? Uqabele naye. Ayikho into lephasana phakathi la emhlabeni lento eyodwa ezothatha indawo kaJehova enhliziyweni yakho. Ngoba inkinga bazalwane iqala la kulento ethatha indawo kaJehova enhliziyweni yakho. Futhi impilo yakho udududu. Abazalwane be-competition. Competition akayenzi into yakhe. Akanayo into yakhe, akanayo futhi yokugqoka kwakhe. Wabona ugqoka kahle sasivukele esitolo. Ukuthi impuphu iphelile akayigeni. Uyagula, akanayo into yakhe. Akasilungiseni qala. Ngoba lento ethi ungabi nento yakho yiyo lento wena
uthukuthelele uNkulunkulu. Esuhamba kanti wena soqabene noNkulunkulu. EsuNkulunkulu akuyelela umoya omubi wehlele phezu kwakho. Hawu, yebo. Bazalwane, ududlelo lenza bawela ududu. Bana bafana. Ududu. Yabona ngibuza ubona omunye into yenzekile. Wena ukhathazeke. Kanti wena mawenzeka kuloyo kuya wena uhlale kakhulu kuNkulunkulu. Esebenza njani wena uqinisa la, ilizwi la. Uyezwa? Ngoba wena usinomvelo wena ukudla. Yebo abazalwane bawuyekile umuthi kodwa bawuphethe enhliziyweni. Abanye babanyawo abaze bawuloba-loye kodwa enhliziyweni baphethe imithi. Ngoba inhliziyo zabo zifuna ukuthi ubani wayebesokuthi. Lento iqale lapha ngisho kini banganikana kini empumelelo waziphilisa. Isakade abe ufuna ukudlula la ikhanje wena bandlule bonke ungabandluli bonke uyagula ufike uthi uthola ivangeli ugule nasenkonzweni ugule uthi ubani wayebeyitholile imoto le moto eyifunwa ikhona yakho ayitakafike yakho wena imoto nomoto futhi ubuso kaNkulunkulu. Imoto ayikwazi ukushintsha ukuthi ungafuni ubuso kaNkulunkulu. Umsebenzi awukwazi ukushintsha ukuthi ungafuni ubuso kaNkulunkulu. Ngamanye amazwi ayikho into la emele ikushintshe ekutheni ungayifuni intando kaNkulunkulu. Yingakho Dudu athi uPhostoli Pawuli yini engangihlukanisa nothando kaNkulunkulu? Mbuzo. Abazalwane abazalwane wayibuza yini? Wasaphendula futhi wathi noma ngabe uphakama nazingilosi angeke ngadlala ngahlupheka kugula ngeke ungihlukanise nothando kaNkulunkulu. La abazalwane abagwema i-competition ugula kabi uyathatha uhlukene nothando kaNkulunkulu. Sogijimise enyangeni kwahle ukuthi inyanga enkulu ikhona igama layo uJesu. Yebo ugijimisa kamama uyangichaza azasho yena athi ngoba akufani ukuthi uyathanda futhi uyathanda angiphinde uyathanda sakaza ngomoya wobaba waphela ninengi imoya eyabande imoya lena athandaza ngayo eyabande imoya ethi afake intambo ezingakoroshi iphulova eyabande moya othi nawe fake intambo ekusike ibe banzi ngeze nayo le ntambo wabande moya ozothi gada le ntambo yalahleka le ntambo impilo yakho ilahlekile kanti ubani omele agade omnikeza uma ngathi kube nokumentingela lesontweni bathi bona mina ngigade futhi bashisima nje wabani loyo moya i-competition bazalwane yenzela umuntu ehlele umoya omubi. Wena unguwe uyeke nokuqina ubona omunye eqinile soyoqina akethe uyifundise wena ukuyithiba uyifuni uyithole wena ukuthi kahle kahle wena uyinto yakuthandayo. Usamgcinela phela uhleze kubeze gcine kuphi bantwana bagcina sokuthi ucabanga ukuthi-ke njengoba bayaphindeka
kahle nawe uzoba njengayo ikhanda lakho nelakho. I-competition iyinkinga bazalwane. I-competition yenza abantu bangawaboni amandla kaNkulunkulu engathi uNkulunkulu akasebenzi kanti enhliziyweni yakho wena ugcwele i-competition. Kufuneka ungafundise nabantu abakudekayo izinto kanje. Angitshela ukuthi abantu bekadla imvu. Ngena ekhaya ngesandla ngidla i-chicken. Lapha ngesandla kadli la ekhaya ngidla i-chicken. Mina ne-chicken ngiya-chicken ngesandla. Phela mina ne-chicken ngesandla ngiya-chicken. La ekhaya ngidla i-chicken. Weneliswe ukudla kwakini. Weneliswe isandla samama. Umntwana isinoma ngosebenza esipana kimi. Uhambe ngezifundo zakini. Weneliswe yinto yakini. Thina la ekhaya sivele ngaphandle. Ayemizi kahle ngaphandle amapende amayinthapho. Ibapheli kamnandi ngesandla ezabafilisi. Bayikuzo manje bahlala endlini bayashisa. Yile ngena le ethi bayingeni kutuwisa. Mayingasekho into imsiku sithele. Yabo? Thina la ekhaya sidla kanje. Sidla namaqanda. Imama uthethelisa sathi baba namaqanda sidla baba namaqanda. Sidla khona chicken khona ekhaya. Mama ubahlalile lokho ufuna itshwele. Itshwele yini? Hayi sidla khona chicken khona ekhaya. Siya. Okubalulekile ukuthi sidle abantu abasibonanga. Leyo muntu uyakwazi ukwenza umuntu ongana-competition ezathola ama-access. Balesinokuthela izinto ey'balulekile. Kenzo always ukazona ukwikhopha phakathi kwabantu. Endlini nje baba namaqanda akekho ongonani. Phakathi kwabantu manje basenuka amakhopha ukuthi abantu bathini. Futhi ngiyintombazane phezulu ngomntana ngo-2026 abantu banuka ikhapha. Ahlenga saba noma ngesitolo manibone lo mama esitolo asifani uyayiphusha inqondo elodwa ama-snacks namashokoledi angiyishintshe engiphethe nokhiye. Ngiyabona ngathi uphezulu abalemshintsha kwama-snacks namashokoledi. Mina ngiphelile iphupho. Mina ayikho idanisi. Mina ayikho i-braai. Noma mazi ukuthi i-braai uyithengile noma ayithenganga. Khona umzela omunye umama, khona omunye esifunda naye. Lethe wahamba namhlanje. Le mama nayo into yakhe. Yazi leyo inkinga nala uNkulunkulu inkinga into lento yakho. Ngithi isikhathi bantwana bongani ukuthi abazali bazamile nime phansi emakhaya. Asithethe ngezinto labo bantu kubheka ngayo. Funda wena uyofunda ngayo kwakho. Uphahla khona kangakanani. Wena lokhu umuyona manje phinde. Khona bangazi hayi ngoba bengazi mina njengoba ngasho ngolwesihlanu bazalwane ukuthi mina ngilami uNkulunkulu wethu uyasondla ngoba asilami. Ukhulumile uma ntuta lendishi. Mina ngikwazi ukocela ushukela umzimba abantu angisazi ngathi ngakudala ngakuthethi ngasizwa ngo-19
lapha elokishini ngafika ngo-97 akugcina kudala emakhaya ngithuka ngiyobona kushukela angazi manje ngawukudlo elokishini awungiphi i-anyanisi angibone i-anyanisi selabolewanani angibone inkambi zetiya hawu angibone ispayisi ayowe ufuna ukudla nokukhulu ispayisi uyakuthanda umnandi ukudla nespayisi awusiyeni phela makuqala uthenga mzalwane uthenga into ebalulekile ungabi ukudla kwakho uyakuthanda nespayisi engabele kabangi uyazi lokuqela ispayisi la bona ayikushini into ehlazi eyoshini ayisikhathi uhlaza bazalwane bacela i-anyanisi bacela iveji bazalwane kuhluka manje ukuthi kucela uqathale inyama nawo bayawacela la ngihlala khona bakunezana nje ozana amaqatha enyama zathi siphekile siphake iba nento yakho nebazalwane njengesibongile makunento yakho awukhathazeki entweni yakho lewathina nje hawuzakubona unkulunkulu wasibike ngalonkolo asikhathazeki bezithe bangilalela nakanye omunye umama wathi-ke ibandla ekankulunkulu bezwa asilapho mina ibandla asilapho ekankulunkulu wathi ngoba bawuyenza linde lapho mhlakula isikhathi sokuthi unkulunkulu alehluke wena yonibandla lebhedlela mina sibhedlela ngazimlala kulomnyaka enginabo laliswe yini anginendaba mina noma ungihleba wehlisa iphepha lakho anginendaba mina mamhlobo anginendaba khona into njengasathi awunje mina lento ecabanayo apho hleba ngayo nalento efana nencwadi lakho ohleba ngayo anginendaba mina yimi so angijiki mina angikwazi ukushitshwa ungenza upopayi uzongenza ngigijime kakhulu e-TV upopayi mina nginje nawe ngiba yiwe ukuze uzo-understanda ukuthi unkulunkulu udila nawe kanjani ngoba wena unjani manje sewuwena ngenike yakho uzokwazi ukubona mamsuka ukuthi unkulunkulu kwenzile kahle kahle kuningi okuhle kwenziwe engakazazi okuhle kwatile zilikhulula yini imoto kodwa nathi u-ana noma mbuzo uthi imoto ekhona u-ana noma hayi ukuyidumisa angeke-business asitade ekushiyeleyo injalo akazi ukuthi khimile kukhohlwe ukuthi-ke soyisidudla masududlisowo bayidudlisile uye bayizothola abantu bakho bahlala umntana yakho waphinde wavela omunye futhi-ke nina ngisile omunye ushayide usifenini shaya emastokisife abantu babekhula yakubuza thina-ke kuqala mawena hhayi akusipha wena ubani omdala kuyabonakala ujakuqede yohlangelaninge lowo muntu loyo angabi mkhulu lopomathule nje
5. The rest is Olympics in 25. Yemi na mangale aya tunofana chitumaita eti. Watu wakubali na maita eti. Solomon na bwana nani solution mbani mlo. Kutenge mshaye hata mtemo mbeleni. Ipaite liti ni mnyama. Akase likulume ngokuthi. Liti ni mnyama nyamuke ufuna kusela lelo vesi takusela na. Asiki siyozi kuyikwaya na. Kwayo sekuzela ngathi kuzo machupa. Wolufuya machupa. Asiyabhekathi ngathi wemhlanje ufuya machupa manje awungena ayakingeleyo ahlale lapho manje kunomuntu wamachupa no bazalwane wena ngale ndlela uNkulunkulu akudale ngayizamukele ngeke uzomukela yonke into uNkulunkulu ayenza kuwe uyibone. Wena uthuthele uNkulunkulu ofuna ukubukisa. Wenzakugqokela isonto lakho ukubukisa. Basithulile emhlanje. Yasikuhle ukuthi ube nomoya esontweni. Phela ukunqandwa ngabantu abangawaphosti. Kusikhombo sinyathele ngawo. Manje thina sakwasibathi ishuru. Siyathela sihlathele. Kusikuthi thina sikunqobe. Ngoba uyaqala ukugqoka phela qala awugqoka bazalwane aqala awugqoka. Amen. Umugqoka sigqoke newe. Uma ngitholile isikhathi wagqoka kahle uma ngibhizi. Amen. Hawu, umthanda lapha uzohlangana nesibambo sithole hayi umsebenzi akubona inkonyane kanje. Uhleli ushabalala. Indoda yakayishongo nesibambo. Oh. Fala lento yakho wethina. Uma indoda yakho ingabonana ndafuna. Wena akufunele endlini. Wathi what? Wafunele endlini. Uyesokela ukuthatha shekes. Ithina sibhizi la. Usizo nasonto ngesidonsa. Sidonsa ngendleleni. Angisani ngomuntu akanye. Cabanga inyama idora kanjani. Into siyiboni ngalowo mzuzu. Wabela nayo into edurayo nabantu bayo. Wena ungagcoka nje thina sibona ngathi leyo gesi ifoto. Kuzithi intambuza ngingaqala suka amafastele emoto ngingaqala ngeza amasonto emoto ngingaqala yabacheck ukuthi lento ibiza 1.5 akafanele mina ngithi uNkulunkulu ungangena isicelo samachayi uma kulakunikeza isu uphethe kahle esithima sogqokile bese uNkulunkulu bese wabela sikisitolo sabazalwane la nayenza thina yasizaza akasakudla lokho amasathathisa thina sesimasazi sabona inyama ngithanda kangaka lethi fish ngithanda kangaka ngeke
ubralizo ibhesi elithi uyise wawo ama ayemfundele nabo wena ohlala utshela usakha ukuthi lapho uma uyajima bazalwane sijimele wena phile hayi ukuthi ngiyafika yenkosi awucabanga nje okumdala manje ufika yabona wena uzogula mos ngeke umuntu ehle sekunevintesi akudali kwehle bazalwane akudali zokushima ngenyangudlulile emgwaqweni ngoba kuwe wena yowaphi yokuthi bangabantu benkosi uwehla leyadlani and i-diet and that diet ubabuka bentwana abangakamnandi amagwili abafuna abafakmakona abantu bashaza bakithi i-diet no i-diet babone balithi bayithele ikhokhona i-diet ikhokhona bayithele umbona athi ayikuthi ayingeke i-diet uma uthi u-exercise ukuthi uwenza ungathi ibe right ungathi ibe right azo phela yababuka nje umnyaka uqala nje esibanenge sigijimala ekudala ngonyaka mani siyothi sithi sibheke ebuJuni uyenza ngendlela yakho wasitshela ukuthi nje ngiyakutshela 2 weeks yobe ngigqoka sayisibantwana hayi amanga yoyazi yokubuza mina lapho kusho ukuthi ujime ekuseni ujime emini ujime ntambama ulale ngejim uvuke ngejim ungasazi ulala ngejim uvuke ngejim uwe awufundi yekela amanga kabantu sathana kutshela ukuthi wena uphelelanga ngawujika yekela amanga abantu uJohn 8 verse 44 John 8 verse 44 Okay, John chapter 8 verse 44 Nina ningabakayihlo uSathane nithanda ukwenza izinkanuko zikayihlo yena wayengumbulali wabantu kwasekuqaleni akemi eqinisweni ngokuba iqiniso lingekho kuye alikho amen alikho hayi ukuthi uzama yebo nxa ekhuluma amanga ukhuluma
Yeah? lokhu engumqambimanga noyise wabo. Njalo nje. Wena ungiqamba mama. Hayi singisiwa dama. Abana. Sathana. Ungiqamba uyise wama. Ngamanye amazwi awufuni ubaba wama. Ngiyafuna ukuthi ingane yasathane yama. Ingane yasathane yini? Amanga. Kuthiwa uyise wamanga ngesathane. Ingane kasathane amanga. Wena utshela ingane yasathane yamanga ukuthi ayimfuni baba kodwa futhi ukhuluma into yamngane yakho. Wena. So ngoba engumqambimanga utshela amanga ukuze wena ungabe ese wena ugwala ukholona. Khona nje uNkulunkulu. Wenziwe ubani? Umqambimanga. Alright, okay, sifunde. Ayisithandaza. Balaba base-First 4, verse 21 and 25. Abase-First 4, verse 21 and 25 siyathandazana manje. Siyobambezelela abangalazi iBhayibheli. Kwabase-Efesu 4, isihloko, izono zabangakholwayo. Verse 21, uma-ke nimzwile nafundiswa kuye, njengoba iqiniso likuJesu. Ngakho, lahlani amanga, nikhulume iqiniso. Yilowo Manga lo. Ulamanga umthetho wakugijima. Uma nimzwile nenza njani? Nafundiswa kuye. Njengoba iqiniso likubani? likuJesu. Ngakho yenza njani? Lahlani amanga. Ikhuluma iqiniso. Yabona something abantu bazalana baneqiniso. Naphila kamnandi. Yebo. Ngakho, lahlani amanga, nikhulume iqiniso. Yilowo nalowo nomakhelwane wakhe. Yeah. Lokhu singamalungu omunye komunye. Ayisikhulumeni iqiniso. Amen. Sibeke uphasha eqinisweni. uNkulunkulu ikhona into angayenzanga kuwe mamfana. Ikhona into angayenzanga kuwe. Ikhona kuwe yini mzalwane. So wazi kwatela uNkulunkulu azadedela umoya omubi wehlele kuwe okuzowehlula umoya omubi. Siyazwana bazalwane? Asimeni ngenyawo ke. Sifundile ngakithi sibonga. uNkulunkulu akakwatela. Indlela eyosisiza ukuthi uNkulunkulu singamkwatela ukuthi thina sibe yithi. Asithandazeni baba egameni likaJesu. uNkulunkulu wasezulwini umnikazi wamandla wonke. Sembaleni ngalo yonke. Wena omkhulu. Wena ongcwele. Wena isibe kahle. Uzothandaza emhlabeni. Unamathuba ozosabantwana emfundini awuthi wena uzokuvela wena uzogcina abantwana bakho esandleni sakho. uNkulunkulu ongcwele, uNkulunkulu othembekile ngegama likaJesu. Ngifisa umzalwane othi ekuhambeni kwami nawe uNkulunkulu, ekuhambeni kwami nawe uNkulunkulu angifuni uqabana nawe. Ngobantu abangazalwane abantwana bakaNkulunkulu. uNkulunkulu walapha, uNkulunkulu umnikazi walomoya. Amandla akho agcwele phephana. Kule ndawo baba kunegama lakho. Kule ndawo baba kunokhona kwakho kule ndawo. Kunezifihlakalo zakho kule ndawo. Kunesambulo sakho futhi kule ndawo. Baba intando yakho yenze la kule ndawo. Phezu kwalabazalwane babuyisele endaweni yakho efanele babuyisele kuyo. Ngegama likaJesu.
Baba bonke abakhulu igama lakho umndeni umoya esilalini emgodini awunamandla phezu kwalo mndeni.